Yeah, come in. Awusatobozana. Ninjani? Ngiyaphila. Naso. Asivele sihlale kuyona nje sisuka. Awushoke. Yini ekwenza ucabanga ukuthi singakwazi ukuthi siqashe la ka Shoprite? Singabenefit ngokuthi siqashe la. No nje shithi nje mina vele kusukela emncane vele bengithanda nje ukudayisa. Nasesikoleni mina bedayisa usweet bengaziwa nje ukuthi nje ngafuna usweet mina. Nasekhaya bengithengela izinto nje bevele ngidayisa ngoba nje ngiyathanda ukudayisa ya. So nje ngibona ukuthi nje kuzoba right. Aykezwakala. Awumeka awushoke. I-relationship yakho ne-makeup ihamba kanjani? Mina ne-makeup nihamba kanjani? Yeah, wena i-makeup nihamba kanjani? Hawu, hey, we natural, Hey, we natural. Hey, Bob! Yeah. Hayi, she's a natural. Yazi uvele washola phansi wavuka i-makeup eseyifakile. Awushoke. Ngisho i-attitude yakhe, Bob. Right. So manje-ke awuthi next customer please. Next customer, please. Hi Bob, this is the one. What's on the chewing gum? Let's have a chewing gum. Look, my this one. You are hired. Thatha lama phepha lawa. Okay. Ufunde lapha imininingwane ngigcwalise ubuye kusasa ubuzoqala ukusebenza. Ubizo landelayo. Hi Bob, this is the one. I need training.